uNkulunkulu akulonde ubusise uphile uphumelele kama kupastori. Okubalulekile kufanele ukuthi inamba sithi kuphela kusona ekuseni la 5 ntambama uma ungumlandeli uThale member eThale mangiyona yeke le namba WhatsApp yakungithumela ama-SMS uyafuna kuphela kusona la 5 ntambama from Monday to Friday. Sunday ningangifone nangebutton iphutha so sesonke sibheka la umandla kwamthetho sanibonani impela nophakamani imithelo ngicela ukubuza ukuthi ngingachaza nophupho olunyaka inhlwathi esandleni sesinxele ngibonge ukucosha ithuba Uphakamani was bitten by a python on his left hand. Ibimluma-ke esandleni. Kodwa-ke asikhohlwa ukuthi khuluma esandleni sikhulume nje ngokulunywa inhlwathi. Inhlwathi ngokwesintu yidlozi noma-ke ingavela njengedlozi noma njengesidalwa njengethongo. It depends on the person or i-perception asuke nayo based pertaining leyo nyaka leyo. Abanye bathi idlozi, abanye bathi ithongo, abanye bathi isidalwa. Kodwa ingaba umuntu living being. Yabo. Ingaba umoya omubi. Okay, asenza nje number 1 ngokujwayelekile uphupha inhlwathi uphawu lokuma ekuluma ngoba lokusho ukuthi kungenzeka kunomuntu omubi futhi oyingozi ongasakuvukele azama ukuhlasela noma ukukhaphela. UGenesis 49:17 uDani uyakuba inyoka endleleni inhlangana emkhondweni eluma-ke isithende siyashawe inyovane oyikhweleyo olikhweleyo. Number 2, kwesinye isikhathi uma uphupha inhlwathi uphawu olungaba lokuma ekuluma ngoba lokhu kusengenzeka siyakholiswa la kunomuntu omubi oyingozi okugadlayo futhi lo muntu ngenzeka uphumelele ngezigadlo ezimbi. NgokaMathewu 23:33 izinyoka inzalo yamabululo ngiyakubelekela kanjani ukulahlwa nasesihogweni na. 3, ngokwesintu uma ngenzeka uphuphe inhlwathi uphawu olungaba lokuma esikuluma ngoba lokhu sengasho ukuthi kungenzeka idlozi noma isidalwa noma ithongo lithukuthele futhi seliyakushaya ngenxa yokungenza okufanele nokulindelekile. Futhi into engenzeka uma ukuthi umuntu ungenzeka kukhona angakwenzanga kahle emsamo noma kukhona angakwenzanga esidalweni noma kukhona angakwenzi ekufanele uyakwenza bese lesi sidalwa sesiphakama nolaka. Yabona. Kodwa sivale kanje for kuyenzeka futhi uma uphupha inhlwathi ubophawu olubuma ekuluma oswele isikhombisa la ukuthi kungenzeka usuke uzobhekana nolaka nentukuthelo kaNkulunkulu uvukelwe umuntu azama ukulimaza ngenxa yeziphambeko zakho. UJeremiah 8:17 ngokuba-ke ngiyakuthuma kini izinyoka namanjingiyana abangenako lunjwa bayakuliluma kusho uJehova. Kanti u-Amose 9:3 noma bacashe esiqongweni saseKamani ngiyakubafunisisa ngibakhiphe khona noma befihlekile emehlweni ami phakathi kolwandle ngiyakuyala inyoka ubiphume khona ibalume. Siyabonga besibheka lapho ukulunywa inyoka inhlwathi. Stay blessed.